Senkezweni. Nginamba mfowethu angizuba mude kakhulu mfowethu ngizocacisa nje nokuzoyiveza ukuthi imina yeah okay ngizonilinda nje bafethu nithi ukwanda kancane bese siyakhuluma. Yeah. Ngizolilinda nje nithi ukukhula bafethu bese ke sikhuluma. Okay. At least nje mangafika ku-200. So seku-right. Yeah, isenifike. Cha bafowethu, ulimit ufana kanala lo phansi kwala senkala la mahlathi amnyama. Kwesikanqama nalesigodi. No bafowethu ngithi ngibingelele ngalesikhathi. Ngibingelele nje bonke abathandi bomculo kamaskandi. Angeke ngize ngisho ukuthi abalandeli bami ngoba angiboni sengilelo zinga ukuthi sengaze ngibe nabalandeli mhlawumbe abaqondene nami. So nje ngizobingelela wonke umuntu. Ngizobingelela wonke umuntu nje okhona abalandeli bomculo kamaskandi bonke. Bafowethu ngizocacisa nje la indaba yokuhackwa kwepage le ipage lami ipage lethu kahle kahle. Yeah. So lento isuke kanje bafowethu ngizoqala nekuqaleni. Ngiyabona abanye sebekhale ngedatha la. Kodwa ke isuka ekuthenini ngicabanga ukuthi 2 weeks back la engiqale khona ukuhackwa la ipage lami la khona bekuyilezo nsuku lezo. Okusho ukuthi nje kube ukuvuka kwami ekseni ngivuka i-network ayisekho. Okay. Ngilo muntu othi mayevuka ke mina avukele mhlambe ku-WhatsApp noma ku-Facebook yabo. Uma ngifika ngithi ngiyavula ifoni khomba ukuthi network ayikho. Ngizothi ube mfishane bafowethu ngoba asilingani ngamadatha. Ngiyabona bafowethu abantu bayakhala ngamadatha. So ikanjena bafowethu network okusho ukuthi ke ngibone ukuthi I know network ayikho bese ngitshela ukuthi mina mhlambe isazobuka njengenjalo phela network iyahamba uyibuka. Okusho ukuthi ngihlala isikhathi and then ngize nginotice ukuthi hayi no engathi khona ungahambi kahle yabo. Khona ungahambi kahle bese ngithi wendoda khona umfowethu engangihleli naye umfowethu Domisa lo osazovela pictures bese ngithi no awungicheckela le sim card ndoda ukuthi iyasebenza nefoni yakho. Nangampela ayifaka ekhadini la efonini yakhe. And then mayifaka athola ukuthi ayisebenzi but yakhe iyasebenza efonini yami. Okay siqale lapho sibone ukuthi content wrong. And then mangena ku WhatsApp sekukhona message evela kwa Facebook ibhale ukuthi reset password okukhomba ukuthi khona umuntu kade zama ukureset ipassword. So ukuchaza ukuthi lo muntu lo ufuna ukufaka yakhe ipassword. Mangithi ngiyacheckisisa ngingena ku Facebook. Okusho ukuthi mangena khona ngingena page alikahambi. Ngithi ngiyagijima ngizama ukuyoshintsha hawo la hamba sometime. Yabo. So mangiya kwa Vodacom ke okay bafike bangivuyisela ke inamba ngoba kwadinga ukuthi ngihambe ngesim swap. Ngesim swap akuyabuya inamba but ipage alibangisakwazi ukubuya ngoba ba hacker ngesikhathi be hack inamba ba ngene page
base ke beshintsha yonke into epage bashintsha inamba bashintsha ama password yabo. So kwayilokho so ukuhamba kwesikhathi ke ngibona sekukhona ama iPhone ke kwi store. So abantu abaningi ke bebeyitshela ukuthi mhlawumbe hayi mina kodwa ngangicacisile ukuthi ipage lami lihackiwe. Kwawukuthi ke badayisa ama iPhone besebenzisa inamba ezahlukahlukene betshela abantu ukuthi abafaka imali enambeni ethile and then bazobalethela ama iPhone endaweni ezahlukahlukene lezi abakuzona lezo. Yeah. So kwawukuthi ke kwakhona umlandeli oyedwa ngoba kade selike ipage sengenani. Kwakhona umlandeli oyedwa angisalikhumbuli kahle igama lakhe but ucommentile la elokhuzaneni epage lami. Lo mlandeli loyo wabhalela uMkhaya, wabhalela uNjobo, wambhalela ukuthi usethole information kanje wenze uTrue caller ngenamba ayebemnike yona lo muntu ukuthi akasende imali kuyona. Wenza uTrue caller kwavela igama lakhe lo muntu lo. So wayesehamba lo bafo lo umlandeli wamaskandi wahamba wayosesha kuFacebook wasithola isithombe salomfo. Omunye wabo ngoba bayischeme wasithola isithombe kwavela nokuthi umuntu osempumalanga futhi umfundi wesikole. Usafunda nje futhi akakafiki ngisho kwa10 yabo. So ngalokho ke ngigcine leyo information leyo. Angithi ke besebenzisa inamba ezahlukahlukene. Ngaphinda futhi nami ngenza same way lo mfolo ongumlandeli ayenze ngayo kule namba enye engangiyitholile. Nakhona futhi ngaphinde ngasesha kanjalo njengoba yenzile ngashaya nakhona uTrue caller. Yaveza igama nakhona. Ngaphinde ngasithola futhi isithombe somunye omunye wabo kuFacebook. So ngithe mangiqhathanisa sengibuka izithombe kubona kwakhona la bashuthe khona ndawonye. Ila ngibone khona ukuthi okay yibo labantu laba sesha ipage baningi. I think bawu4 or 5 mangaphosisi abantu abebehlanganyela ipage le. So kwaukuthi kuyavela ukuthi bafunda esikoleni esempumalanga. Basesikoleni esempumalanga endaweni ekuthiwa kwaBhokweni. Khona isikole esilapho angizokwazi mhlawumbe ukuthi ngisilokhuzana ngisidalule ngegama ngoba mhlawumbe ngizobuye ngihloniphe nesithunzi sesikole. But isikole sona sisempumalanga endaweni ekuthiwa kwaBhokweni. Yeah. So lokho kungisuse eGoli. Ngivuke namhlanje ngathi ake nginikele khona ngoba bese ngibugodle bonke ubufakazi. Izinto zabo beyilinka izithombe za kuFacebook mawusesha kuWhatsApp ziyafana. Izithombe bayifaka ama profile pictures zabo na kuFacebook ziyafana. So ila ngibone khona no ibona. So masifika ke lapha na ke namhlanje ke kade sesivuka ke ngithathe lapha unceko inkabe yami King ngoba ngihambe naye nomfona uKhabazela. Sanikela khona eMpumalanga namhlanje. Sithe masifika eMpumalanga ukufika kwethu eMpumalanga okushuthi before siye khona sasivele sesitholile ilocation yasesikoleni. Sisuke sibangise khona eMpumalanga. Masifika eMpumalanga siqala epolice station. Masifika epolice station kwaBhokweni police station. Sifike lapha semukele uSayitsheni Mona basho njalo. Simtshele simendlalele nje lonke udaba. Ebese sibuza ukuthi mhlambe yini ngasisiza kanjani. Bese simtshela ukuthi hayi thina sifuna ukuyiyela khona ngqo esikoleni. Sifuna ukuyiyela khona ngqo. So besithi asiqale khona epolice station before siye khona esikoleni. Okushuthi isikole nathi vele bese sivele sesibonile. Siseduze nepolice station vele sibude kakhulu. Nangempela siya khona. Amaphoyisa esiphelezele esihambile siya khona. Masingena khona lapha esikoleni. Isikole sokuqala because sihamba izikole eziwu2 kahle. Masifika esikoleni sifike sibachazele uthisha omkhulu wakhona. Sibatshela ukuthi asinenkinga kanje. Sihekhelwe ipage futhi izinamba lezi sithola online zisikhomba ukuthi
abafundi balezi sikole bese sibatshengisa ke izithombe ukuthi okay naba abantu abenze lokhu nalokhu bese bethi ke hayi no abafundi bakhona la futhi bakhona njengamanje la esikoleni sobalanda. I think oqala ubefunda ugrade sengikhohliwe kodwa phakathi kwa grade 10 no grade 11 yakulapho bakulawo ma grade nje and then bafika I think kufika aba-2 oqala wabuzakala ke lo oqala ukuthi indoda nakho ususolakala ngento kanje ngabe iqiniso na hayi yaphika bese kuba ukuthi amaphoyisa ke impela akadlali nawo amshubisele abone nawo ukuthi ayadlala yabo agcine selikhipha ke iqiniso ukuthi hayi okay i-page lika limit likomunye umfo ofunda kwesinye isikole eseduzana. Okay sisukeke lapho kulesi sikole namaphoyisa futhi sibheke khona le kwesinye isikole angizokushiya ikole ngamabomu amagama ngoba ngizohlonipha izithunzi zazo yabo. Okunye kokubuye kwavezwa omunye umfo ngoba esikwenzile uma singena ku Facebook sithe masifika lapha esikoleni sabiza wonke umuntu obeshuthe nabo ku Facebook wakhe lo mfo oyisigaba sababiza bonke sithe masibabiza nalowo bengenacala obenecala lo ukuthi ushuthe nabo ubonakala nabe izithombeni simbizile naye yabo. Sithe masimbiza wakhipha nokuningi wathi bayizinyanga bazenza inyanga bathatha imali kubantu bezenza inyanga futhi bayelapha bona ngesinabo bayizinyanga. Cabanga abafana abancane kanjani bafunda isikole basebancane bano 19 20. Okay sihambe ke kwesinye isikole okushuthi bese kulesi sikole sokuqala bese befonela ukuthi sicela ukuthi nisithathele usibanibani nimgcine e-office lika principal somfica khona. Hayi masifika ke khona hayi nanga umfundi umfana omncane ke futhi naye umfana omncane masifika okushuthi angibone kuqala angibona nje aweyiyo le ndoda le futhi naye inhliziyo yakhe ngisho ukuthi hayi le ndoda ifike kanjani la kwenzeke kanjani ukuthi izifike la. Hayi ngene ngihlale phansi manje ihlahla amehlo le ndoda hayi ngisho ukuthi hayi uyishuwela impela ke namhlanje uyishuwela impela ufuseke ibuzakala ke indoda uyazi le ndoda engena la ayingundaze ke indoda ingazi ukuthi izoshona. Amaphoyisa ekhombisa ukuthi ayasondela futhi impande ngayidedela nomnini hayi igcine ivuma indoda uyasolakala na ekhekheni ama-page ama-artist ivuma indoda yebo kunjalo. I-page lika limit ngabe likwena yebo kunjalo likumina. Okay okunye ke sikudiscoverile khona lapha sithe masingena ke sesingena efonini yabo sifice ne-page labafuna bamgqumeni okushuthi inamba eyodwa le ebisihekile igcina ngo-56 bebejwayele ukuyifaka lapha kwi-story. Sithe masifika khona lapha kule account sathola i-page labafuna bamgqumeni sigcina singaxhumani-ke nabo kodwa bengimfonelile angazi ukuthi ngifonele bantu phakathi kwabo but bengimfonelile ubhuti oyedwa phakathi kwabo ngimtshela ukuthi hayi siyalithola i-page lethu neleni futhi siyalithola. Basinikile futhi nenamba abebeyisebenzisa for ukuheka ama-page so kwakuthi-ke siyabuya-ke sabashiya-ke amaphoyisa asithembise ukuthi impela-ke bazolala khona lapha ukuthi kuzobe kwenzakalani mabesale ngoba basebancane kakhulu so ngicabanga ukuthi ukulala kwabo mhlawumbe ngakusasa mhlawumbe ingubo bobe idonsa ngamazinyo yabo. Ngicabanga ukuthi azothi ukuba ayina kancane nje awayeza ukuqinisa kakhulu azothi ukuthi yabona because nami ngithema ngifika ngabona abafana abancane futhi abazi nabo benzani yabo. So bawu3 kukhona o-receiver imali kukhona ophethe ama-page bese kuthi lo wesithathu
lwesithathu angazi cause uthe mayifika yena bekuphethe izikhwama yena bephethe izikhwama ngazi ube sinani phakathi uyabo bephethe nje izikhwama kodwa nje bawu 3 cause lo munye sigcine singafikelelanga kuyena kuthi ufunda kwesinye isikole futhi bahlukane ngezikole yabo yeah so nje bahlukene kanjalo so engingakusho futhi ukuthi ibandla leli esicula nalo ngiyocela bakithi ukuthi mhlawumbe inamba lezi ningayifaki kumabhaya ngoba yilabo afike bebone khona la page ukuthi okay shoot ile inamba ayisebenzisayo for leli page leli yabo yeah ngicabanga ukuthi namba ayithatha khona ngoba bengiyifake lapha kwibhaya ngicabanga ukuthi mhlawumbe okungaba lula noma okungaba better ukuthi uma ufuna ukufaka mhlawumbe inamba yama booking ifake ungafaka mhlawumbe ungayifaka kwibhaya but not ephathelene nepage yabo because kuba lula ukuthi bebone ukuthi futhi iyo le number oyisebenzisayo for ipage and then bese beyihacka so angikhonanga ukushutha ngoba amaphoyisa abengeke ezivumele vele ukuthi sigcine sishutha labasola angikhonanga into engikhonile nje ukuyenza ukushutha nje ipage ye police station kuphela bengifisa nje nami ukuthi mhlawumbe ngibaveze bona laba abagangi laba ukuthi okay yibo labo kodwa ke ngesimo sokuthi ke imithetho imithetho so angikwazi ukuphula imithetho kodwa nje kube kanjalo bafowethu ipage lethu libuyile bekwabafana nje abancane nabo bebengazi kubenzani ngendlela nami ebengicasuke ngayo ngihamba endleleni kodwa ngithe mangifika ngibona abafana abancane ngabona inganekwana yikho lento so ikanjalo bafowethu ipage la limit libuyile kanjalo nilabafana bamgqumeni ngicabanga ukuthi nalo ngizothi libuyile kodwa bebengabuyeli ke kuthini libuyile bafowethu umsebenzi walonyaka futhi uyeza umsebenzi kalimit ngicabanga ukuthi uzobe kowesingaki kowes4 cause yokuqala udankisana bese uthi esibili mathematics bese uthi esithathu no chance les4 ke hayi asikakaziwa isihloko sakhona but yeza nje bafowethu sizoqhubeka futhi sihlangane khona la kuleli page ngakho konke okuphathelene no limit yeah ngiyabonga kakhulu bafowethu nesupport yenu nalaba ebebekhipha inhlamba zabo zokugcina bethuka amasela ngiyabonga kakhulu bafowethu ngiyathemba mhlambe inhlamba zenu khona la isebenze khona ngoba bengibona bengidame ngicheck page into hey zikwatile zami ziyabethuka yabo so kubo bonke asebelahlekelwe izimali zabo ngoba sithema sibabuza laba forward send receive imali mafethu ngaleli business leni omunye 3000 omunye 5000 so kuningi abakushona kuhlukahlukene so asebelahlekelwe izimali zabo impela siyaxolisa kakhulu ngalokho ngoba mhlawumbe omunye imali beyifaka mhlawumbe ngoba esuke eyidinga ngempela ifoni kodwa ke kwawukuthi ke uyibanjelwa nje amasela ayithathela nje amashansi ngizobonga nje bafowethu ipolice station ngakhona lapha eMpumalanga ngibonge no Mr Mona okusayitshena uyena osimukelile osiphathe nje kahle khona le eMpumalanga udaba luzeleyo phela ngiyabonga kakhulu bafowethu ulimit umfana kanalo lo phansi ulasenkandla umfana wazalela enkanini ongakwazi ukukhothamelana abanye abafana kunjalo nje bafowethu ngiyabonga kakhulu bafowethu ithuba ngiyabonga kakhulu bafowethu danko